izwi lomzansi sibukisana yona i-tuberculosis. Dokotela ngikubingele ngwamukele emsakazweni izilomzansi. Siyakubingelela sisindi siyakulingelele nabalaleli bomsakazo sibonga ithuba. Siyabonga Dr. Ukusinikeza leli thuba namhlanje ku 98.0. Ngiyicela kakhulu ke sibukisane nje i-TB namhlanje na njengoba sifisa ukuthi umlaleli simchazisele ukuthi masikhuluma nge-TB la khona suke sikhuluma ngani. Masikhuluma nge-TB sikhuluma ngesifo esibanga igciwane elibizwa nge-Mycobacterium tuberculosis. Just nje i-fact interesting nje ngane mhlawumbe kulawo bathanda izinto ethe interesting. I-TB loba sisho ukuthi masikhuluma ngamagciwane ahlukene ngegaba noma ahlukene ngama-group noma ngama-class ukuthi khona ama-bacteria nawo ahlukaniswe igaba eziningi bese kuba nama-virus nawo futhi ahlukaniswe igaba eziningi bese kuba khona nama-fungi ahlukaniswe igaba eziningi nawo. Bese kuba khona nama-parasite nawo ahlukaniswe igaba eziningi. So i-Mycobacterium tuberculosis igciwane elibanga i-tuberculosis elitholakala kule group lekuthiwa ama-bacteria. Yona kwayona ifola under i-class lekuthiwa ama-mycobacterium. Makhuluma ngo-mycobacterium khona i-mycobacterium leprae kuzoba khona i-mycobacterium tuberculosis kuzoba khona ilekhunjana ngaphansi kwe-tuberculosis khona le affect abantu besokhuluma ngayo khona affect inkomo kuthiwa i-bovine TB. Bese kuthi ke le engithi ngizakona nje ukudlula kancane lekuthiwa i-mycobacterium leprae lebanga ubulephero leprosy. Lesifo lesebhayibhelini sasidume kakhulu ukuthi mawunaso uqale kusini. Wahamba wahamba isayensi yathola ukuthi isibangwa legciwane elikwi-class elilodwa ne-TB. Lesikhuluma ngayo thina so zalo umama oyedwa ngisho kanjani manje ngibeka mhlawumbe ngizwa kahle. Yes. So bese kuba ukuthi i-TB yona-ke yavele yaduma kakhulu futhi ithelelana kalula. Bathi mabejoka laba bathandile itrisa kuthiwa i-TB is a wayward child of honorable parents ukuthi i-class leli laka-mycobacterium ama-bacteria abekho aggressive ngaleyo ndlela kwavele lokhu okuyi-tuberculosis ngo-aggressive kwafuna ukungena yonke indawo kwafetha umzimba wonke futhi kunjalo nje. So sikhuluma ngegciwane njengalelo-ke ukuthi masikhuluma ngesifo se-TB sikhuluma ngesifo esidalwa igciwane ekuthiwa i-mycobacterium tuberculosis. Lithola kanjani-ke leli gciwane? Silithola ngokuhogela umoya onama-droplets umuntu aqhamuka kumuntu okhwehlelile noma othimulile. Ukukhwehlela noma uthimula nje khona nje iy'nhlayana zamathe ey'ncane ezinye zazo ziyabonakala ezinye zazo ayibonakali. Isuke kubetheke lamagciwane lawo akuthiwa i-mycobacterium tuberculosis ngoba ziyantanta nje emoyeni zingathola nombane then bese uyayihogela-ke. Isikhathi ihogela-ke bese iyongena emaphashini kala lapho-ke indaba. Amaphaphu yona ndawo yokuqala noma nekuyona ejwayeleke kakhulu ukuthi zingene kuyona. Iyona-ke siyijwayele kakhulu ethi pulmonary tuberculosis. Abantu abaningi nje mabecabanga i-TB nje emphakathini that's the only thing abayicabangayo bazi ukuthi iyona kuphela. Iyona iningi kunawonke. Kuyenzeka wesikhathi i-TB ihogele bese inga-affect iphaphu popularly affect icover yephaphu. Lithi ama-pleura. Umuntu kuyenzeka athi umuntu kuthiwe i-TB itholakele but itholakele ngokuthi unamanzi emaphashini. Yes, kuthiwa i-pleural TB. Uplura wakhona u-PLEU akusiwo u-PLU, PLEU. Ama-pleural lawa amakhava into engathi yifit noma indwangu nje ekhave amaphaphu. Kuyenzeka-ke i-TB ingene izo-affecta lokho. Makuthi izo-infecta lokho kuba namanzi aphroducekayo lapha amaningi. Uyithola ngokuyihogela nje isikhathi esiningi ngalokho kanjalo. So ngelinga ngadla umlaleli uyokeza umuntu ethi sonke sine-TB si-infectwe yona. Ube infectwa yinto akusho ukuthi usuzoba naleyo disease. Kuya ngokuthi ke mayifika kuwena
umzimba wakho wayilwa yini wayinqoba. So mawuyizwa nawe yayibona ukuyiqiniso ukuthi nombani ohlala eSouth Africa infectiwe i-TB because uyahogela umoya and lento ayilimitedanga ukuthi izotholakala emoyeni othize as long as umoya usaphephetha uhlezi uphephetha vele umoya uzoyihogela bese bokuthi ihogele iningi kangakanani number 1. Number 2 uyihogele ukuyiphinda mayihogele semgaqweni chances uzoyihogela ibe ncane ibe mbaza idlula na kodwa yiyo ke lento idala ukuthi abantu abahlala endaweni masikhuluma ukuthi ispreada kalula kanjani sizigcizelele ukuthi asiye kuba overcrowded. That is why uthola ukuthi isikhathi sidala bungayitholi kakhulu emakhaya yesibiba khona baze niyenza umlando nje omncane sayitshelwa i-lecturer le yase University of Pretoria ngenza ilokho njana i-qualification ngingezezela nje sengenza to subspecialize sengiqualified udokotela bangaqhubeka enze occupational medicine wathi kwathathwa abantu abaziwayo babe nayo eLondon bazofakwa emayini eSouth Africa ngamabomu ngoba lapha phansi la ngizowa khona kuyaziwa ukuthi awukho umoya and abantu bahlala emahostel abanqwabelana endaweni yodwa lithi overcrowding bese kuba nelithi poor ventilation unomoya ongacirculate kahle iphinde njengoba abaningi futhi yapha ngamabomu kanjalo yazi abantu njengoba behlala labantu bazogoduka baye emakhaya masekufakiwe emayini yaqala endaweni zasemakhaya ngaleyo ndlela ngoba besuka emakhaya kulama country ase-SADC uLesotho South Africa kweZimbabwe Mozambique Zambia kanjalo imayini zakhiwa kanjalo imboni imayini yakhiwa ngabantu base-SADC babe infectwa ngamabomu ukuthi bazihamba emakhaya so yaspreada kanti so abantu noma sebezosebenza emadrobheni bangasebenzi emayini yafika emadrobheni ke yaphephetheka kalula ke endaweni zamalokisi ngoba siqoqelene and ne-ventilation system ekazobandlulu namanje kusenzeka futhi abantu bebaningi imikhukhulu noma ngesona umkhukhu futhi kodwa izinto zahulumeni ezakhiwe kuqala i-ventilation engekho mnandi lapho bese abaningi endaweni eyodwa sikhule vele endaweni enjalo nami nje yaza ngiphatha i-TB ngisafika esikole hayi lento overcrowding ne-poor ventilation. Ngikuzwa kahle kakhulu dokotela. Siyabonga kakhulu ukusicacisela kule ndawana. Ngifisa ke manje usilekelele dokotela ukuthi ama symptoms e-TB athini. Masikhuluma ama symptoms e-TB sikhuluma kakhulukazi ngokukhwehlela. Umuntu wakhona mabe ne-TB angakhwehlela uthola ukukhwehlela kasedlule qala sasithi kufanele kudlule 4 weeks. Manje no 2 weeks mase kudlule kuyena sesiyaqala sobhack. Qala sasithi mawukhwehlela kodwa dlula 4 weeks awuhambe uyobheka so umuntu okhwehlela kuthiwa 2 weeks yangaphezulu noma ethi thathani yokuqeda ukukhwehlela ayisebenzi kakhulu uma ukuthi mangabe ukhwehlela uthathe nje umuntu othize noma ini kusebenzele this time umuntu othi ayikusebenzele sekuphele 2 weeks nangaphezulu kaphela bese kuba ukuthi ukujuluka esikakhulukazi ebusuku ngiyazi kuyadidisa-ke lokho ngoba abanye nje ukuthi umuntu unanto menopause abantu besifazane kakhulukazi so vele uyajulukela ebusuku asisho lokho lokhu kuzoqhamuka esikhaleni okungenangcazelo kuhambisana nakho phela ukukhwehlela ujuluke kakhulu ebusuku ngiyakubona lokho kwasenza sonke sike sabe ne-heatwave embi kambe last 3 weeks ngoFebruary ngiyakubona lokho besijuluka sonke bengelula ukuthi ungayibona yapho kodwa nje kuthi abantu be-right wena ebusuku bonke uyajuluka kakhulukazi so ukukhwehlela 2 weeks ngaphezulu ukujuluka ebusuku ungabi nayo i-appetite yokudla ungakuthandi nje ukudla bese kuzoba ukuncipha nasemzimbeni lezi impawu kakhulukazi zo-4 ziyakwenza ukuthi akusondele uyobheka ngasemtholampilo noma kadokotela ukuthi isiyasoleka-ke manje i-TB zikhona-ke neziso ukuthi uma ukhwehlela phuma isikhwehlela mhlawumbe sinegazi nakho lokho kuyasolisa omunye uthola ukuthi imine le ekade i-right la emalungweni okugcina umune vele phendula ngathi zagila kuthiwa i-clubbing yabona umuntu mangase aguglishe nje athi clubbing of fingers uzoyibona lento engiyishoyo mangabe ethi causes of clubbing of fingers kuyenzeka ne-TB ibalwe nazo but lapho isuke isithanda ukujula mhlawumbe siyazabanga ngisho nento kuthiwa i-cavities noma imbobo yahovoza imbobo ephashini abanye mhlawumbe ziyafika lapho but-ke akusho ukuthi uma unayo vele sekusunembobo ivamise ukuthi ibe kanjalo uma ukuthi sikubuye okwesibili uma isakuphathe kokuqala ivamise ifike imbobo uma isikuphathe kwesibili isisitali imbobo la ephashini.
Ngiyakuzwa dokotela. Ngiyacela ukuthi sihlabele phambili la dokotela uphinde ukusikhumbuza kancane. Uthe konje ipulmonary enjani wathi extrapulmonary njani? Ipulmonary ile ekuyona thalala emaphashini phela. Masithi extrapulmonary sesiyana bakakhulu ke lapho. Ngiyakhuluma nje ngeplural ukuthi ama-plural ama-sheet noma ama-covers ezikhundlana amaphaphu. Yenzeka ukuthi wesikhathi ingene ku-extraplural siyaba nabo o-pericardial TB. Basithi pericardial usho inhliziyo. So kuyenzeka i-affect nayo inhliziyo njengamaphaphu ine-cover yayo ehlala kuyona. So nayo kuyenzeka ku-affect-eke i-cover yenhliziyo bese kubanele kuthiwa i-pericardial tuberculosis. Kuyenzeka-ke sesekuyena extra means outside. Pulmonary means lungs. Basithi extrapulmonary sithi TB engaphandle kwamaphaphu. Just ngendlela ilaleli mhlawumbe ukuthi acacisele masithi pulmonary TB ile semaphashini. Masithi extrapulmonary TB ile TB engaphandle kwamaphaphu. So sesikhulumile ngenhliziyo kuyenzeka i-affect i-cover yenhliziyo kuyenzeka i-affect ama-valves okobolawo enhliziyo. So i-cardiac TB leyo. Kuyenzeka futhi TB abanye banqomane nayo inakho kuba common lethi TB meningitis. Yes. Ikhuphuka izo-affect ama-cover of top. I-TB futhi yakwazi uku-affect ubuchopho lwabo bene-TB encephalitis la izoza nje i-affect ubuchopho lwabo. I-TB iyakwazi ukuthi i-affect isikhumba abantu bayaba nethi ilokhunana i-cutaneous TB. Ube nathi iscapulodema evamsukubonakala kangcono la abantu baba ne-TB emkhaleni ukuthi akuzona indlala khona lethi TB lymphadenitis noma lymphadenopathy la i-TB khona itholakala endlaleni mhlambe la emvilaphini emanyongeni noma lokhunyana kulezi indlala ezibala emkhaleni noma kulezi indlala eziba semakhwapheni. Ileyo lethi TB lymphadenitis. I-TB iyakwazi ukuthi ihambe iye insweni i-affect izinso zakho ube ne-TB nje yezinso zilimala izinto zi-infected TB iyakwazi ukuthi ibe sebindini. Lokhu i-hepatic TB mayise insweni ukuthi i-renal TB. I-TB iyakwazi ukuthi emathanjeni i-affect amathambo. Abanye abantu banalithwa i-T-bus deformity ube nesifumbu ngenxa yokuthi ithambo lelomgogodla lithe mali infected TB lavelela lagoba kabuhlungu ngoba seli-weak kuleyo ndawo la infected khona TB ngoba lenza likhumuzele libe weak bese liyaqala liyagoba engasakwazi ukusupporta kahle bese uba nesifumbu kade ungenaso. I-TB iyakwazi ukuthi iyo-affecta ama-internal ama-reproductive organs. So kumuntu wesilisa ingangena ethi i-affecta amazambane nawo umuntu wesilisa. Kumuntu wesifazane iyakwazi uku-affecta ama-ovaries lapho uma khona amaqanda umuntu wesifazane. Iyakwazi ukungena elokhunjana lekuthiwa i-TB myelitis ingene i-affecte umkanja. Okay. Yes. I-TB nje kahle mawuthi ngilalela ithi into yakhona inga-affecta noma yiphi nehlo liyakwazi uku-affecta i-TB. Ihlo leli eyeball le iya-affecta i-TB. So kuyisifo mangabe seyingaphezulu masihlukanise khona i-pulmonary TB njengoba zisisho bese bakhona njengoba zithi extrapulmonary pulmonary emaphashini extrapulmonary iphansi kwamaphaphu mayise emaphashini plus eyodwa lezi indawo kade ngiyibala isimo sibizwa nge-disseminated TB. Ukudisseminate akusho ukusabalala. Dissemination ngizulu nje esiqoqekile ukusabalala. So sesibiza nje omunye umuntu kabone mhlambe efayilini lakhe kubhala ukuthi disseminated TB abanye nje ukubeka kahle wakwayibona into ebhaliwe kuyena yayisho ukuthi isemaphashini plus nakwezinye indawo yahlala nje sibelethweni yahlala ngisho kwathi ngisho nje ihlala endaweni eningi ngiyazungeza ngisho egazini lesi sikhathi uyaba ne-TB bacteremia. Ngiyakuzwa Dr. Asithu ukubamba seyindabeni zogamanxa kwehora bese sibuya mlaleli Mzansi usalalele 98.0 umsakazo onqa phambili sithi umehluko ohlelweni senza kwenzeke noSindi uHalf Pint wakwashezi isibo
njengamanje ke angedwa kuline wami nginawo Dr. Esindlovu sikhuluma naye nge-TB namhlanje uyasihlukanisela uyasichazela kuningi kakhulu ukufunda esikutholayo ngalesi sikhathi makuza kulesifo iTB. Asiyeke sibuyele kuyena udokotela dokotela usekhona? Yebo sasekhona Sisindi. Siyabonga kakhulu. Ngiyakhumbula ukhuluma ngokuthi ispreada kalula. Wabalula ukuthi kunamagqamzana nje amancane noma inhlayiya zamathe engavela umuntu ekhwehlela, ethimula, ekhuluma noma ehlabelela noma ehleka. Ngicabanga ukuthi ubalile ukuthi noma ubani angakwazi ukuyithola kodwa ngiyafuna siyobheka kafushane nje ukuthi ubanike esingambiza ngokuthi usengcupheni yokuthi athole iTB. Usengcupheni one immune system yakhe ethanda ukuba compromised. Ngamanye amazwi amasosha omzimba akhe angasebenzi kahle. Ubani labo? Abantu abane-HIV, abantu abane-cancer, abantu abakwi-chemotherapy noma i-radiotherapy ukuthi le treatment isilashwa ngayo i-cancer, abantu abane-kidney failure abakwi-dialysis izinto zabengasasebenzi kwi-dialysis. Kuba abantu diabetes ngenxa ukuthi amasosha omzimba asuke elamba ngenxa ukuthi ushukela ufinyelela kuwona. So umuntu we-diabetes uyafana umuntu one-immune system engekho right kahle sese hayi ngoba amasosha wenqobo lawo phansi awanamndanda ngoba awondekile kahle. Kuzoba umuntu osebenza ey'ndaweni ezi-overcrowded. Abantu abasebenza ey'mayini namanje basanenkinga, abantu abahlala emahostela nasemkhukhwini ngoba baningi endaweni eyodwa. Noma umuntu osebenza noma ohlala endaweni enomoya ongazungezi kahle futhi amawindi awanele nethiwa ama-ventilation njengoba la ositobuleni ayikho kahle. Singasithathi kalula lokho ungakubangela ukuthi ube ne-TB kade ungeke uze ube nayo. Abantwana abasebancane basengcupheni nodivela i-immune system yabo isingakadevelophi kahle. Kuzoba umuntu osengaphezulu ka-65 ngokwemvelo vele isingasekho mnandi sikhathala naye njengokwemvelo. Ngiyakuzwa kahle kakhulu dokotela. Ngifuna mhlambe manje sigijima siyobheka ukuthi i-diagnose kanjani i-tuberculosis. I-tuberculosis indlela ediagnoswa ngayo ekuyona ehamba phambili ilento ukuthi isikhwehlela sakho sihlolwe ukuthi sinayo yini. Isizathu sibalulekile salokho ngoba abantu bayakubalekela lokho ngikugcizelele kulwele ukuthi makuthiwe lethi isikhwehlela noma useclinic noma kadokotela usilwele ukuthi sibe khona ngoba futhi isona futhi isenziwayo ukucheck ukuthi treatment yakho yakusebenzela na. Iyona futhi sikwazi ukubona kuyona ukuthi hlobo lwe-TB bese ngakathi khona unormal TB khona MDR TB khona XDR. Lokho akubonakali esithombeni, akubonakali ngokuthi kubuke nje emehlweni ukuthi umuntu yakho FDR. Yonke lonto yenziwa kuphi esikhwehleleni ukuze treatment yakho ihambisane kahle. One, isikhwehlela siyasitshela ukuthi yiphi i-TB onayo, MDR noma FDR noma normal TB. Two, after 2 months kufanele usubmit especially maku-normal TB ukucheck ukuthi uma isingasabonakali noma isinciphe ngendlela ukuthi sisakwazi ukufisha kwe-treatment ngoba kwayona i-treatment ihlukane igaba ehlukahlukene. Kodwa nje i-diagnose ngesikhwehlela ngizamgcizela number 1 isikhwehlela. Ebantwaneni basebengakabi naso isikhwehlela so sisebenzisa i-X-ray ne-test esesiyenze esikhumbeni ukuthi si-ajove umntwana bese after 48 hours abuye bese kuyabhekwa ukuthi ithini ibizwa nge-man-2 test leyo esenziwa abantwana ngoba umntwana omncane mhlawumbe uthoda awahlanziswe 2 years mayemphatha i-TB uzostart up isikhwehlela ngoba aka-understand ukuthi uma uthi akakhwehlela. Bese kuthi-ke khona-ke namanye amatest ayalekelele njengayi-chest X-ray isizeke uma ukuthi ngempela sitholakala isikhwehlela noma isikhwehlela sikubonakala sengathi ayikho but zonke iy'mpawu zethu nayo and ne-TB uma siyibuka ithi yona siyakwazi ukuqala i-treatment even though isikhwehlela mhlawumbe singayivezanga kodwa uma ukuthi i-X-ray inobufakazi ku-strong plus nama-symptoms akho asho kanjalo ne-background yakho ithi uhlala nomuntu one-TB vele mhlawumbe nihlala ekhaya lodwa zonke lezi mpawu but isikhwehlela sona sithi cha siyakwazi ukuqala ngoba sengenza ukuthi umuntu alezothi apho mina indaba ngaqala ukuthi isikhwehlela sami sasiphila yes sinayo imvume ukuthi sithi isikhwehlela sithe negative sona kodwa i-X-ray siyibone ukuthi inazo zonke impawu ze-TB nawe ukuthi uyakhwehlela sekuphele mhlawumbe inyanga embili uyancipha emzimbeni uyajuluka ebusuku and vele uhlala nomuntu one-TB sinalungela ukuthi siqale i-TB even though isikhwehlela sithi negative but isikhwehlela
su first prize sona sesifune kakhulu ngasho ukuthi abantwana nje kube monthly test enze esikhundleni bese kuba ne-x-ray nje abantwana abadala nabancane nayo futhi ayisebenzisa ukumonitorisha phela ukuthi sisibonile isilonda sikhathi diagnose basiphinda i-TB lokho nje i-x-ray asekho lokho kufakaza obusobala ukuthi sinqobile especially mangabe kuthiwa sakushada kwe-TB umuntu oyenzile x-ray ekuqaleni manje before simthi ishade siyafuna ukuthi siyenze i-x-ray ezokhombisa isekho leyo TB emapasheni. Mhlambe ke dokotela ngaphambi ngokuthi siye kumbuzo umlaleli ngicela ukuthi sikhulume ngale ndaba ye treatment ye TB njengamanje. Yebo, i-treatment idependa ukuthi uhlobo lwe TB ekupende badesisho. Ukuthi masikhuluma ngama TB sikhuluma ngo-pulmonary TB, sikhuluma ngo-extrapulmonary TB. Nakhona ku-TB kasho ukuthi khona le normal ngamamazi igciwane lakho, igciwane elingenayo inkani elingahlulwa nje. Masithi normal nje ukuthi masithatha isikhohlela satheso before uqala treatment ke thatha isikhohlela sise-lab noma leso sikhohlela sikhombisile ukuthi kune-TB iyathathwa leyo magciwane bese sifakwa kuyinto ekuthiwa i-culture dish la kune-treatment khona bese kuyabona ukuthi iyafine mayingafethu ama-drugs athize siyaqathwa MDR mawukuthi futhi nakhona yithi kuma-drugs athize kuthiwa ayi le XDR extreme drug resistant MDR multi drug resistant drug resistant futhi ayizweli kumaphilisi athize drug resistant no DR no drug resistant sokuthi isibonakele le mayitest ukuthi ayizuzwana angathini ayizuzwela ngamaphilisi ajwayelekile kufanele kushintshwe lapho so mawukuthi wena uthole upulmonary TB normal yilabo ba 6 months lapho that TB treatment yakho uqede 6 months bese discharge uyihlukanise kabili khona u-intensive phase la uthola khona amaphilisi inhlobo eziwu-4 zamaphilisi aya nge-weight yakho kahle kahle kuba amaphilisi awu-4 enziwe abayiphilisi elilodwa bese ngowe-weight-ke kuye ngokuthi-ke mhlawumbe mawubelow 40 uzothola mhlawumbe awu-3 mawabove 40 uzothola awu-4 lawo maphilisi kodwa lilodwa lelo philisi liyinhlobo eziwu-4 wathola for 2 months sikubiza nge-intensive phase. Mangabe sekwenza isikhwehlela thola ukuthi amagciwane athize awasabonakali noma sekukhona into ethize ekhombisa ukuthi akusabonakali kahle asevele semancane then siyashusha-ke ube nethi continuation phase for the next 4 months waphuze uzuze waqeda ngoba akusho ukuthi isiphele nya lo continuation phase ka 4 months wenza sure ukuthi noma kuthiwa iqasheke lencane noma kuthiwa ingasaveli kahle isikhwehleleni ukuthi inqephile iphuze iziphele ngoba makwayiyeka ila uzothola khona udeveloper u-MDR noma multi drug resistant TB or XDR noma extreme drug resistant and kusaselapho nje it's very unfair ukuthi wenze leyo nto ungayiqedi treatment ngoba wena mhlazana uthelela omunye umuntu usumthelela nge-TB vele enenkani yona le MDR zokuthi uphuza 9 to 12 months and in your first 2 months uphuza amaphilisi bese ujova umjovo ewu-40 for 2 months when ujova umjovo Monday to Friday every day when uyajova kuze 2 months Monday to Friday awuzange wenze lutho lubi uyithole nje vele wathola level enenkani ngoba lo munye umuntu okuthelele ngayo ube nenkani naqale ngaphuza umphilisi maku-FDR it's even long it could be up to 2 years so please abantu abayithatha treatment abantu please awuzenzele yona ndlela wenzela nabaseduze wakho nomphakathi. Ukhona umlalelo osibhalele othi sabona Sindi nodokotela nami ngisanda kuyithola i-TB inkinga yami ngiyakhohlwa kakhulu ukuphuza amaphilisi kungabe lokho dokotela kunamthelela muni njengoba sengikazile ukuthi mayelokho engaphuza agcina isiphenduka le-TB ibo MDR noma XDR okuzoba ukuthi kwayena uzogcina manje sithatha amaphilisi amade angayithola futhi kufanele admit esibhedlela siyosenze kanjalo sesikhathi ukungena esibhedlela u-admit khona le mjovo le u-40 uma ukuthi mhlawumbe uzoba kude noma uzohluleka kwi-clinic everyday uyojova ungena esibhedlela for 2 months sewodini wena everyday unesi uyakujova ngomjovo kuze kuphele lo 2 months to make sure ukuthi iyalokho njani iyacontrol ngoba uyingozi emphakathini uma umuntu ongayiqedi treatment noma osune MDR noma FDR akusho kufanele uzondwe kodwa lento yenzayo uma ukuthi wenza amabomu awushintshe.
Ngiyakuzwa dokotela nangomnye umlaleli uthi dokotela mina ngiyakhwehlela sengike ngaya ukuyochecka kwangabonakala lutho kodwa ngiyakhwehlela sekuze kwasha ngisho iphimbo bengicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini icashe yenzeka icashe i-TB kodwa uma ukukhwehlela kodwa kunohlobo othize le-asthma angithi specialize mina kuma-allergies abaningi abayazi even naku-medical field abayinali khona ihlobo le-asthma kuthiwa cough variant asthma awuhwizi awunalutho uyakhwehlela ngempela ungathothi une-asthma ukuthi akakadiagnose ngizwa kahle mhlambe dokotela kukhona inhlambe ukudla okuthile okumele ukugweme noma into ethile kumele uyigweme uma une-TB zama ukugwema into ezibandayo uma kune-TB gwema into ezinokusukela kakhulu okungenasidingo ukudla nje kuyijunk kakhulu ngiyazi isikhathi samabo usurecover inhliziyo isivuleka kade ivalekile isuke-treatment kuye ngathi ungadla noma ngoba phela angithi sithe enye yezinto ezikwenzayo i-TB uma isaphrothe ingakalashi uvale inhliziyo so kubalekele lokuthi ngoba inhliziyo isivuleke bese udla noma yini avoid into ezibandayo avoid ijunk akudla into ezolekele lomzimba ama-fruit ama-veggie inyama into ey'njengalezi ezokwakha umzimba nje uma ngabe dokotela ubukade umuntu obhemayo okwi-treatment ikuphi mhlambe okubalekile kufanele ukwenze already amalanga lapho asenkingeni ngoba ngala ismoke siyawalimaza ngala i-TB kuzokubaluleka ukuthi ubuyeke ukubhema mangayekeki ehlisa kakhulu sifisho kanjalo kwabanye ukuthi labo banenkinga bakwazi ukungenani ukuthi nazi-20 awayasebenzisa number 5 tona inhloso nje ukuthi kahle kahle first thing quit ubhema because uyalimaza amalanga avela linyaka i-TB asiphethe dokotela ngombuzo othi udle treatment uyabona ukuthi ayikuphathi kahle mhlambe isikhumbeni noma emzimbeni wenze njani uyayiyeka i-treatment noma uzama ukuthola usizo mangabe kwi-treatment ye-TB ingakuphathi kahle lokhu-ke akusekona kwe-TB kuphela noma yiphi ihlobo le-treatment amase asiyinabe nje inkulu ukuthi kuyaqhamuka nge-treatment ye-TB noma inini treatment engiphathi kahle phindela la uyithole khona ubachazele then bona bayazi kufanele benzeni ngenzeka kufanele bathathe amagazi ngenzeka kufanele bayi-adjuste ngenzema ukuthi kudla amaphilisi akuthi kuthiwa ehlisa manje nje lodwa noma idla 1 ekuseni 1 ntambama ungadli kaniyana or sokushintshela sikufaka enye inhlobo engeke zikuphathe kambi kuningi esikwenzayo sikusekhaya imessage nje ithi hamba uyoreport la uwathole khona bayazi bona kufanele benze njani iyalapheka iphela i-TB yabo iyalapheka nje iphela i-TB yawo iyalapheka iphela sicela usiphi inombolo zakho Dr. otholakala kuzo ukuthi umlaleli engakuthola kanjani siyatholakala ku-031 940 97 61 phinde sitholakala futhi ku-081 424 1936 yebo inkosi ngibusisa ikubusise nawe dokotela siyabonga kakhulu